ufinyelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSithembiso ngingwangadlozi. Ngicela uma uqala ukuvakashela le channel ucofa usubscribe, ucofa no-like, uthokozele le video le. Kanti wembukeli kutatazela lo thisha ngesikhathi abafundi besikole samabanga aphansi esiyawela sikaMdaka eDenhauser bangeniswe esibhedlela bebhonqwa izisu. Lokho kwenzeke ngomsombuluko ngemva kwezinsolo zokuthi abafundi badle umuthi wokubulala amagundane okuthiwa bawunikwa ngomunye umfundi obecabanga ukuthi uswidi. Umthombo ongaphakathi esikoleni uthi kusolwa ukuthi abafundi abangu-17 abafunda ku-grade 6 banikezwe ngomunye umfundi umuthi ngoba ubecabanga ukuthi uswidi badla. Abafundi baqale ukuzibhonqa kungaziwa ukuthi badliwa yini, bathe badle okuthile abakunikwa ngomunye umfundi obecabanga ukuthi uswidi okuthe uthisha wabaseklasini elandela wathola umuthi wamagundane obuwufake kuplastic esho kanje umthombo. Uthe umfundi uveze ukuthi umuthi unikezwe omunye umfundi wakwesinye isikole ngoba zisondelene, kuthe uma sethatha wase eyokwabelana nozakwabo. Kusetshenziswe izimoto zothisha ukuphuthunyiswa abafundi emtholampilo eseduze, kwacaca ukuthi nakhona emtholampilo ukuthi ayingangabo. Kwaphoqeleka ukuthi izingane zidluliselwe esibhedlela ngoba bekukubi zaze zadedelwa ntambama. Lokho kuveza isidingo sokuthi kumele abazali behlale beqaphile emakhaya kungabeki ubudedengu izinto ezinobuthi. Bukeli, ilolu udaba bengiliphathele lona kulesi sikhathi. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.